Malume. Awu mshana. Eh savakashelo wena. Ingakho izulu uqhubelele nje. Awu kahleni bo. Hey wena ogwaja. Gwajo. Awungilethele ibhentshi lapho. Nangu umshana la. Ngizwe ukuthi ungiphatheleni. Awu mangingakubi nje. Ujabula. Phela indaba ezimbi singifuni. Ayibebeka. Nawe usalusuhlala la ngoba phela abashana laba fanele nijwayelane. Eh. Awu kodwa ngeke mina phela ukuthi uthatha nali iblock mfana wami. Fanele nje ukuthi uhlale. Hey mshana. Malume. Eish malume. Eh wamgcina nini phela lo akafuni ukuvasha emakhaya bastard. Eh ndodana wami lo inkunzi omnyama. Msana wami. Awungitshele kahle mshana. Umfo kabani usiqhoko? Hayi umfo kaNdlovu. Insizwa engiphila nayo lapha enhlala nayo lapha eHostela. Oh, ogatsheni buya benyathi. Malume. Ngoba ungibona nje ngifikela angimuhle kahle enhlizweni yami. Chaza ngilalele. Cha malume inkinga engibhekene nayo lapha inkinga kaFezile. Lapha ekhaya. Kulobaba wengane yakhe lokuqala wakaZulu. Cha ebehlonipha ke lwamuntu. Kodwa ke manje lo baba wengane yakhe lesibili uyadelela lapha ekhaya. Hmm? Ufuna ungitshela ukuthi uFezile usenomunye ubaba wengane? Mamishi. Malume ubungayazi yini lonto? Angaze ngitshelwe lonto mina. Emzini kababa Yeyibo, yibo. Ufezile uyazenzela. Fezile ubaba wengane yakhe lwesibili unemoto. Uyaphuza ngolwesihlanu ugqunyuza ingoma. Usakhelwe ngisho igaraji. Uyabo uthi uroom wakho malume uxhunyiwe unegaraji manje. Maye babo. Uthini mina mshana? Ma ngithi ngiyakhuza. Vele kuthiwa ngithule. Eh, bengicela i-toilet. Yo. Hey. Kwatsho. Hawu niyakhuluma nje uthi ufuna i-toilet kanti yini manje? Oh. Yo. Ufezile lo. Ucabanga ukusobala ukuthi uyazenzela kulowa muzi. Manje isifiso sakho bekuyini? Malume into engifisayo ukuthi uxoshwe lo muntu lowa wemoto ngoba sengathi nje bafuhlala khona ekhaya. Yini ehlula uFezile ukuthi ahambe oqasha ekwenza umathanda nhliziyo emqashweni wakhe? Awumazi noma wakhe ukuthi akudlalwa. Noma bekuthiwa uma wakhe akudlalwa. Nolaka lwamama eh. Uma nolaka ngempela umama mina ngazi. Hawu. Wathatha manje abachisi bafo. Hayi, loyo kumfana onadle mhlawumbe ulambile umfana. Khululeka nomfana usekhaya la gatsheni. Eh kusekhaya lokho. Kanti ukhululeke. Ey, njengoba ngikutshena nje malume. Lapha lo mbhemi lona uvuka ngisho egqoka isikhindi. Nesabatha kosiwa inyama njengoba wazi ukuthi lapha ekhaya kuyasabathwa. Emzini kababa. Yazi kwathi angiye manje. Wena uthula uthini uma ubuka yonke le mihlobo? Hey malume ngendlela engithulisa ngayo kabuhlungu. Ngathi ngiyazama ukukhuluma kwathiwa uthule wena. Awusebenzi. Iphi iphi ingoduso yakho? Siyahamba. Awu gogo mshana. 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 Kano phela mshana. Ngoba ngaba yenzeka yonke lemhlolo. Leyibonge egcwele lapha egcekeni. Cabanga ukuthi kufanele ngisuke kanye nani la, fanele ngizame ukubiza le nsizwa yayingihambisa ngemoto. Imoti-ke ngiyazi ukuthi-ke ngofika qathatha. Awungitshele wena mshana. Le nsizwa yesigqoko yaphithiza ikhishwe esizwini. Eyi, angimazi mina uGatsheni ukuthi unani. Wegatsheni awukhishwe isisu. Hayi lutho malume. Khululeka. Shana lolu daba oluyekele kimi. Yeka nje mina wena uthole ubukele. Banini le nto inenkinga ngothi ngasho. Ah, akanalutho. Uneqiniso lutho akagatsheni lo mfana. Ukuthi ngathi kuyishanganyana mos. Ngathi wangaphandle. Zala uzwe kumalume. Kuyathula kudle ngokuthula kodwa kuyenza izenzo. Ubona ukuthi Hayi, ngimkhozi. We wegwajoni. Awuthi uyezwa-ke uhlupho olwenziwa odadewenu lapho omzala bakho. Hayi ngizwa. Yona nto into engingayifuni-ke kuleli zwe. Iyezwakala? Angiyifuni nakuba ungahlulwa wodadewenu. Udoti udoti awungahambisani nodoti. Hayi ngizwa. Ya into ebalulekile ukuthi angifuni lapha kwenzeke noma yini nikhona. Eh bese nidlala amantombazane, amantombazane niqhekele emakhanda. Thina siyahamba emhlabeni. Fine nisale nazi ukuthi ikhaya liyikhaya. Ikhaya liyahlonishwa, ikhaya mani lomuntu wesilisa lisuke liphelele lelo khaya. Mani manizothula nibuka odadewenu benze lo moyendani benze umacanasi bezizalela egcekeni khona lapho futhi beshintshanisa amadoda. Hayi. Hayi. Cha malume into engakutshela yona impela. Ufezile ngoba waphelelwa umsebenzi. Hawu ngiyakutshela. Ampunze endleleni. Eyi futhi angimfonele kona manje. Awungitshele. Lo mngane wakho engathi usakhululeke kweqa ngempela. Angiyithandi mkhulu. Khuza lo mngane wakho. Hayi khuleka malume ngizomkhuza. Ngizomkhuza. Hayi indoda ehloniphayo yona. Ukuhlonipha lokho ukuthi ngiyigcaluza kanje. Hayi ngeke. Hey, isipho sengenzani lesi? Wenzani ngempela? Imfundiso yakini le. Cha malume ukuthi bengikuzwa ukuthi wena angikhululeke kusekhaya. Kwase kweqala, khululeka kwaze kweqala lokho. Hayi, ayikabi-ke ndoda, ungazi uzithukuthele. Eh bengilungise nje isimo kodwa ke hayi ungakhululeka. Eh mshana cha ngiyayizwa indaba yakho futhi kubalulekile ukuthi uyilethe ngempela ngamasoso kimi. Yabo. Bekubalulekile kakhulu ngibonga nje kakhulu eh mfoka sibhenisena. So ndawonye. Ngiyabonga mfana. Yonke into izoqonda. Ngiyiqondisa ke sayigwegwe mina. Mfundi ule ngincengana nodadewethu ngengane yakhe. Hayi ngeke. Phela udadewethu akakhohliwe yena wahlulwa ukugana. Kwamhlula ukugana. Bese ekhulumela lento yakhe ehlulekayo. Bengalahla umfana kaZungu esiza nangaleya moto. Manginemicimbi lo mfana ubesiza egcekene usizo. Udadewethu ngifuna ukuyisukumela lento ngoba uyena odala le nkinga ukuthi le ngane icana. Hayi iyangihlula le red ukuyivula mina le. Eh eh okahle wena obuhlale phansi. Ired yani manje? Obuhlale phansi. Uze kwiredo noma uze kimi? Mzala. Awukhuze lo bafo hamba la. Uphuza ijuice phela. Siyayiphatha esikoleni le juice. Ndlovu mfowethu. Kanti kahle kahle kwenzakalani ngawo baba? Cha. Wethu umalume bethi angikhululeke. Ngathi kusekhaya. Ngakhululeka. Bengifuna nje idle i-radio. Hayi ke. Wenzani ngempela? Awuthi ngiphuzela le. Hayi bo. Ugologo lokuphuzayo. Yabo ugologo wami. Ugologo wani ulikhuluma ngamali lo? Hawu. Mama ugologo kamalume lona. Uyenzelani into oyenzayo? Awu, kodwa hayi. Awubona ugologo lo. Uqeda igologo. Uqeda ijuice yethu. Yini? Babo. Awuthi ngivele ngiyidanise kakhulu Beligcwele mkhulu elibhodlela ngaze. ukuze bengixolele. Hey. Ibhodlela lami bengizoshaya ntambama lokugcina leli. Buka lo mfana unjani manje? Thatha lo muntu wambe naye ngicasula la. Yazi wena. Usek. Usek. Shit. Asambeni. Hambani. Asambeni. Ndlovu mfethu asambeni yeso. Awu, Asambeni kanti yini inkinga yakho? anti ubuzela ukuzoshaya. Nginikwe wena ba. Ibhodlela lethu balishiye. Asambeni. Kwachomi. Ubele into endlini. Akanginyanyisa lokho mfana ngingothiwa ngikukhahlelile na. Hayi imoto sakho.